ududwa yini ududwa ukuthi ubhontshisi wakho uyasebenza u-right wena ipipi lakho alisebenzi sorry bhuti ngicela ungangeni-ke kumina nokuthi yini ufuna ukulala nami nawe mina nginayo uma wengane yami cha ngibuza wena-ke ukuthi ufuna ukulala nami angifuni ukulala nami ufuna ukuthinta wona ufuna ukukhulisela mina lami li-right ngibuza wena njengoba ukhuluma ngobhontshisi ufuna ukuthinta owami nguthintelani ubhontshisi pho manje ukhulumelani ngento umuntu ohlekishlayo angithi nangu why ukhulume ngento ongeze ukwazi ukuthi ngiyithintelani noma unika wonke umuntu uzonika umfowethu uphinde unike mina ukhulumelani pho ngayo ngikhuluma ngoba phela wena ubhizi uyaphampa wena uzolungisa la kanti uzophinda Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, siphinde sinibingelele futhi kwenye yama-episode yohlelo lakho lithandayo silungisa umjolo right here on a favorite channel, Umjolo Show. Njengenjwayelo, igama lami ngingudlala Matifane and I'm the next big thing in KZN. Usuyazi manje ukuthi whenever ngibona ku-screen sakho suke sitholungisa iy'ndaba ey'ningi ey'hlukahlukene ezithinta umjolo la eSouth Africa. Mhlawumbe nawe uney'nkinga ezithinta umjolo, ngi-email njengamanje ethi umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa-ke subscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Amakhanda abheke phansi isho ngazelinye, uNkulunkulu kaMatifane sihawukele. Mesenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe nesikhathi siyo emjolweni. Asambe siyobabona ukuthi inkinga zabo zihambana nanokuthi-ke silungisa pho sukwela namhlanje. Sanibona, igama lami nguSandile waKamakhanya, ngibhalele ukusilungisa umjolo ngoba ngifuna ungisize kwezothando engibhekene nazo. Siyakubingelela sikwamukele mbukeli wohlelo silungisa umjolo. Mawukuthi uyaqala ukubukela namhlanje ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Let me remind you before we begin ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code Umjolo. That is Umjolo. Download ke app yakhe kwa EasyBet ube nayo mase ke uthola 50% off by using leya promo code ebizwa ngokuthi Umjolo. Uyazi ke masihleli kanje phasi sizolungisa indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta abantu abaningi ahlukahlukene, especially when isikhathi umjolo. Dadewethu sawubona. Yebo njani bhuti? Ngiyaphila, wena kunjani mama? Ngiyaphila nami. Ngiyaphila. Igama lami ngingudlala Matifane. Usise sinaye namhlanje ungubani igama? Igama lami nguSnow. uSnow. Yebo. Siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe la ohlelweni Snow. Uyalizwa ke igama lohlelo lwethu silungisa umjolo. Yebo. Nawe ula namhlanje ngoba kushuthi kumele uzolungisa inkinga onayo ebudlelwaneni. But before nje siqhubeke, mengakubuza ukhona nomuntu ekuthiwa uSandile omaziyo, umazi kanjani? Yebo ukhona, ngiyamazi, siphilisana naye nje, bengingenankinga naye nje, uwumuntu oright kodwa nje ukuthi lapho nalapho kodwa sihlale phansi silungise, kungabi bikho-ke into engadingi ukuthi mhlambe kuze kube khona abantu mhlambe like 4 or 5 kodwa sikwazi ukuthi iy'nkinga zethu siyilungise sobabili, kungabi bikho umuntu othize kufanele size simcele for ukuthi silungise izinto zethu. So uma ngabe uthi nikwazi ukulungisa izinto zenu nobabili ningaze nifake omunye umuntu, kungenzeka ukuthi lokho usho ukuthi uxakekile ukuthi kungani ulapha namhlanje? Hayi nami kuyangithusa kakhulu ngoba phela siyasixoxa, makhona angakuthandi uyasho, nami makhona engingakuthandi nami uba naye right ukuthi akwazi ukuthi angitshele ukuthi nokuthi akuthandi, sikwazi ukuqhubeka-ke nempilo siqhubekele phambili. I-relationship yenu mhlampe ikusiphi isigaba njengamanje nabantu asebethembisene ukuthi niyalibona ikusasa nindawonye noma vele uwumuntu nje? Kahle kakhulu akunankinga nje, yonke into ihamba kahle. Akukho engingaqamba amanga kubona ukuthi akukho lutho all right all wrong, hayi cha nje ungiphethe kahle, yonke into nje siyenza nje inormal. Okay, siyajabula kakhulu ukuthi sizwe-ke lapho. Ngenzeka mhlawumbe ukuthi uzokusurprise-ke namhlanje phela akuzona iy'nkinga njalo. Let's hope so. Angazi kodwa nje ngi-nervous. Okay, hayi na ungabisaba-ke nervous kakhulu ma ngoba njengamanje siyahamba sokulandela yena uSandile simbeke la mase siyazi ukuthi ukubizele ini kwishow nanokuthi ufuna ukuthini kuwena, uready ukuthi umbone? Hayi ngi-right, ngingamletha. Yazwa-ke mbukeli, uSnow ready, uSandile uready, I am ready and I'm sure nawe umbukeli ohlelo uready ukuthi uzwe ukuthi ngempela yini le funa ukushiwo uSandile. Khumbula ukuthi le relationship ngokukaSnow ihamba kahle, azikho izinto ezi-wrong, yonke into iqondile. But today bazithola bela kuhlelo silungisa umjolo simply because uSandile yena uyawabona amabala laphaya nalaphaya. Ungayindawo, hlala la ukhona sokulandela kuSandile manje simbeke la mase sizwa-ke iside lakho ukuthi yena uzofika kuthini kuthini.
Mtaka baba. Njani kanakesi? Ngiyaphila mfethu Grand. Hayi yacengeka bafana. Hayi mtaka baba impela iqondile mfethu. Ngiyajabula nje mfethu ukuthi ufike ohlelweni ungagcini ngokusibhalela kuphela. Ukuthi ke mfethu sikulandele nangomuntu wakho uphinde futhi ukhulume naye. But before nikhulume noba u2 ngizokubuza nje imibuzo embalwa engimbuzile naye mfethu. Mhlambe nje uma ungachaza ngothando lweni ulibona lihamba kanjani njengamanje likusiphi isimo? Yabo nje bafana bangibhalile nje ngoba khona into ezengixakayo. Sure. Yabo. Ngoba manje la mfethu indlela aqala ngayo mfethu ukuthi izinto bezihamba kahle yabo. Manje seyijika eselento esethi yena ngiyokhulisa mfethu. Yabo. Ngakhulisa nje ukukhuluma kwethu yabo. Kodwa aba useyangijikela isithuthi njengothwa. Ngicela ungangisukeli nje. Uthi mina engathi uthi mina ngenzekani? Cha, wena ngisho yakhumbula ukuthi la khambe ngiyokhulisa. Wena wathi unenkinga ngoba mhlambe ngoba ubona ukuthi asalali kahle. Wathi wena udinga usizo mina angikusizi. Manje mina mangithi ngiyakusiza ke wayipho uthi mina why wena uze la uzothi mina yimina engadala inkinga? Hayi phela mfethu. Sikuphi isidingo sokuthi wena ubize abantu? Ngithi uyazi ukuthi inkinga zethu sixoxela sobabili. Uyazi wena inkinga zethu sixoxela sobabili. Why upho uze labantu abalaba mina ungibizeleni Njengoba ngicela angithi wena awufuna ukulalela mfethu. Ungibizeleni Ma ke. yabo mina ngizo No kahle. Yep. Iyona nje yona lento lena mfethu eceleni ngoba ufuna ukuzwa uyangi-offer. Cha mina uyangicika ngoba manje angimazi ukuthi eze la yini edala ukuthi ezela ngoba phela uyazi ukuthi sixoxa sobabili yabo nje angithi iyona into sikhulumeni. Sizokhuluma la silukuzona. Ngicela nikhulume nje kahle. Njengoba ngibiza abafowethu kenzela ukuthi eceleni sikwazi ukuthi siyikhulume lento mfethu ngoba uyangishaya ngisho ungishaya mfethu. Yabo sengitshela ngisho abafowethu ukuthi ngiyashawa mina. Yabo leyo nto leyo mfethu eceleni yabo kumanje uyangiphoxa. Buti ngicela ukubuza ke kuthiwa wena uthandana nomuntu umuntu akutshela ukuthi unenkinga ngoba engasakwazi ukuperforma kahle embedeni mina ngimnikezela indlela yokuthi akwazi ukuthi asizakale sikuphi isidingo sothi nazo ngiphoxa ke manje la azothi mina induku yakhe yimina engenza ukuthi ingakwazi ukusebenza. Lalela no mfethu ekugcineni mfethu uyangazi ukuthi ngihleze ngivuka yabo kumanje mawungathi akavule la kuyena ungabona ukuthi kushuthi khona inkinga ekhona mina bengi-right before manje senginenkinga manje ngizohlalelana wena mawuthi angivezeke nje ubuthi nje uma kuthiwa ngiveze ngingavezela abantu into yabo ungayiveze inguza yakho la manje ngenze ngiyiveze kodwa mina ngithi wena onenkinga ngiliveze ipipi lami mina liveze ngithi wena onenkinga lalo njengoba wena mfethu ungakwazi ngisho ukuthi ekugcineni ungilalele bengikhuluma la ngize ngicela abafethu ukuthi abenze mina into engizoyenza kufanele silwe ke thina sobabili kufanele silwe ngaphambi mina ngifuna ukuthi sikhulumeni kahle uyangiphoxa bese sobe ngabe sikhuluma soyi2 lento ekufanele sikhulume yena wenze njani uzwa nje bengilento ngicela uhlale phansi awuzwa nje bengichazela mfethu ekugcineni njengoba mfethu ungazothi uyangibona ngikho mina ngiyitongo mina mfethu ekugcineni njengoba ngize ngiveze ukuthi wena uyangishaya mfethu ekugcineni ubozongilalela kanjani ekutshelele ngoba wena wafika ngikhulisa ipepe ngalikhulisa ipepe sothi linteke manje ipepe lami futhi livela lisebenzi umkhono wejezi kumanje mina fanele ngilambe kodwa kube khona wena lo mkhono wejezi ukugculisa manje awusenzi lutho angithi noma ngikwenza lokho bengikwenza before kodwa akusenzeki nabantu abaronge mfethu ekugcineni akusenzeki njengoba ngangelikhulisa nje ade wawushila ngabe uyayizwa lento lena kube ekugcineni uyangiphoxa ukuthi nawe yeke ukufeba ke ungcono ekugcineni kuzulizwe lento ofuna ngifeba kuphi mina uzela uzongiphoxa manje la uthe wena unenkinga manje usuzongiphoxa uthi mina ngiyafeba awuzwa wena mfethu ekugcineni uyakwazi kodwa ukulalela umuntu wesilisa noma sokuwena onamasente manje othi khombisa amasende sisi ngicela uhlale phansi asile ukuzolwa la sizokhuluma kahle ngifuna ukukhombisa lamasende athi nginawo ngoba manje kushuthi ubafo ke mbizela konje sikwazi ukuthi sixoxe ekugcineni kodwa awuzwa wena mfethu ngizozwa kanjani wena uzongiphoxa wayesingakhulumanga endlini njengoba sihlale silungisa izinto zethu endlini sikuphi isidingo sokuthi size la nalabantu ongibizela bona awungitshela nanokungitshela ukuthi sozokwenzana kodwa ekuseni silalile ekuseni azange usho ukuthi unenkinga wayiphoxa wayisuke kumina ekuseni bese emini bese ubuza uza la uzongiphoxa
Yabo ukuthi wena uyindoda yalutho. Uyazi wena Awuyindoda yalutho wena. Ngimane ngihleli nje kuwena ngoba ke ngihleli. Buka kumanje. Mina uzongiphoxa. Uzongiphoxa kodwa besimile nawe. Ngiveza ubudoda kuwena kusho ukuthi ngibe caca ukuthi ngandisa lento ekuthiwa i-gender violence kuthiwa sidlala ngabantu. Ngeke uzungishaye ekubeni kube kuwena owadinga usiza ngithi. Mfethu kodwa ekucinela ngithi wena ekucineni ukhononda ngephi lami? Uwena. Kufanele ngikhononde phela ngithi wena wathi mama asenze kanje kuze isimo sethu soba right embedeni angithi. Ngakwenza lokho mina ngicabangela wena manje usuzongiphoxa manje kodwa manje yena ekucilela ngithi zakwenzayo sakwenza emva lo wena futhi okhononda kale ephi okay mhlambe ngicela nikunikeze isikhathi ngingenelele la mfowethu umama uveza ukuthi uwena wathi unenkinga kanje uyena owangitshela ukuthi unenkinga ufuna yini mhlambe engayisuggest ukuthi nilekelele kwakuyini inkinga mhlambe i-performance yayingekho right ipipi lalincane wawufuna ipipi elikhulu ngitshele khona ngizokwazi nami ukuthi ngilandele okay bafo yabo bafo mfethu ngumuntu osebenzayo yabo isikhathi esiningi mfethu ekugcineni ngihlezi emsebenzini uthi uthi ngimgculise empedeni ngazitshela mina ukuthi mhlawumbe ipipi elingekho mfethu mhlawumbe elincane mfethu emva kaloko wathi yena futhi waphinde wathi hayi ukhona umuntu amaziso hamba angisize ngaye emva kwaloko usuzongiphoqa manje kwakona lokhu ungidelela uthi alinamandla manje awungihloniphi uyambona nje kwamanje kazi uyena ofuna ukungishaya ukhombisa ukuthi uyena ongisukelile uyena wathi unenkinga angizami ngangazi mfethu angeke ngeze ngishele so yena wathi unenkinga ngoba esona i-performance yakhe then wena suggest ukuthi likhuliswe ipipi selikhulile ke ipipi manje selineyinkinga ke manje alisavuki sekuyinto nje ayibuka nje yonke lonto sekuyinto nje eyithoyizi nami phela manje angeke sakwazi mina mfethu njengoba ngihamba ngiyodlala amandiya lapha nakubuya phela ngizodlala yena futhi lana sengicela uhlale phansi sikhulumeni kahle uyambona magazi lo muntu mfethu eceleni uyena umuntu mfethu useyindoda lapha endlini akangeni ngicela ungangikhulumela umbhedo ngoba uwena wathi owabona ukuthi ku right asikwenze uyabona nje kwamanje mesafika endlini isazoba nkulu lento mfethu ngoba uyabona nje ekucineni mfethu uyangishaya amagazi okokuqala lokho uyangishaya buka suveza amahlazo esiwenzayo ke manje endlini angithi wena manje le nto ufuna ngifele ngaphakathi mina ekucineni kuba ukuthi ungixhaphaze nje ungixhaphaza yena phela uzomshayela nala siku right mhlambe nakhona akukho right ukumshaya endlini kodwa ukwazi ukumshaya phambi kwethu imake manje njengoba ke manje wathi akakhulisa ipipi walikhulisa laba nenkinga alisakhotheke ngisho ukukhotheka because ngizwele ukuthi wawulumunca kudala akusenzeki lutho sekuyinto nje sekuyinto la ayiqini ngisho ukuqina uqomile le iqome ubawuqomile ngicela angeza lo nto uyabona amasende esiswini ngicela sikhulume kahle hlaleni phansi sikhulumeni kahle mfethu mina ngeke sikhulumeni kahle mfethu yabona nje bakazi njoba ngiceleni na mfethu ngoba mfethu ngifuna ukuthi egcineni cha musuyingcengela kobuthi ekubeni kube kuwena owaqala waba kodwa manje na yena mfethu sekuyimina manje umuntu sekuyena okhonondayo futhi sekuyimina manje umuntu wrong hayi mfethu sekuyimina manje umuntu wrong yabona sasikhuluma sobabili lento ukuthi sasikhuluma sobabili lento ukuthi okungcono akwenziwe ukuthi sikuphi isijo sothi wena usukele endlini nami ubulele nami sekuyabe wena sewuzala mina sengizophoqa manje sengathi mina awufili comfortable ngami angithi uqale wakhala ukuthi linteke people ungibiza ngeke why uzelana ngizathu esenza ukuthi uzelana yini izathu esenza ukuthi uzelana yini cha ukuthi ngifuna ngikhombisa kona ukuthi awungihloniphi cha into engiyifunayo mina mfethu ukuthi egcinele ukwazi ukulalela mfethu ububuntu wesifazana ungabe umdlwembe kahle ngicela ukulalela ungabe umdlwembe kahle ngicela ukulalela mina ngifuna ukuthi at least noba singathola wena unginikeze support kulento esasiqalile nawe ukwazi ukuthi isupport izophuma kanjani wena uhambile ogijima wofuna amakhamera engabe sikhulumile sobabili endlini ngithi wena ubulele nami uyakwazi kodwa ubulele nami ngithi buka kuyimanje khona abafethu lana egcinele ukwazi ngisho ukulalela kokhona abantu wena usuke kumina ekseni usufika manje mina sengithola abantu abazongibiza for ukuthi size sizokhuluma nawe sikuphi isidingo saloko ukhombisa ukungidelela ukhombisa ungangihloniphi
ukhombisa ungangihloniphi ukhombisa ukuhluleka wena kodwa wena uyakwazi ukuhlonipha wena ukuba indoda kumina wena uyakwazi ukuhlonipha ukhombisa ukuhluleka ukuba indoda kumina uyakwazi ukuhlonipha wena mfethu ngiyakwazi ukukuhlonipha ekugcineni njengoba ngiyindoda yakho okay ngiyakwazi ukukuhlonipha mina okokuqala uthi ungibeke isandla nje ngumuntu wesilisa mfethu kufanele ngenze njani uma ingqondo yakho ingasebenzi uma ingqondo yakho ingasebenzi ngale nkathi ngikushela iyasebenza ekuqaleni ingqondo yakho eyisebenza ukuthi ungazole ngale nkathi ngikushela ekuqaleni wena eyisebenza iyasebenza ingqondo yakho ukuthi wena uzobiza ama-camera for this mfethu okhuluma wena onenkinga yelento yepipi manje kufanele ngenze njani yazi ngisho ngihambile ngayovula icala ngiyibike emaphoyiseni Ngihlale phasi dadewethu. ekugcineni manje uyabazi-ke uma kuthiwa mfethu sikhuluma ngamasayidi ethu uzongihlekanisa nabantu manje ekugcineni uzongihlekanisa basibona nabantu ngathi ekugcineni uyahluleka uzongihlekanisa nabantu manje ekugcineni as if mina ngirude uyambona ukuthi manje nafuthi as if mina ngirude mina ngeke ngize ngingaphatheki kahle ngeke ngize ngingaphatheki kahle into oyenzayo kumina ngeke ngize ngingaphatheki kahle into oyenzayo kahle mfethu kahle no ngeke ngize ngingaphatheki kahle entweni oyenzayo shuthi into yini oyifunayo kumina mfethu wena befanele ukhulume nami njengoba sihlale sikhuluma nawe endlini not ukuthi ungibizele abantu ukhombisa phela ungangirespect njengomuntu olala naye yabo kwalapho mfethu ukuthi labantu ulala nabo nomlala nabo Akakwazi phela awukwazi ukukhomba mina nginelami itotoloza ngelidengeleni. ulala nabo yini labantu labo othabezela ulala nabo labantu othabezela khoba nje bafunani-ke la yini ezosolveka la yini ezosolveka la Solution phela yalento. isolution yani ekubeni into zethu sikwazi ukuthi siyilungise sobabili isolution yani Anikwazi nilanje ngoba nihlulekile ukulungisa lento nobabili. lona ubona ngoba ukuthi into zakhe mokulungiseke zakhe kahle mina masilele nawe wena khona inokuba umehluko akalaleli ngisho ukulalela wena masilele khona inokuba umehluko kumina ngoba wena kukhona okuwumehluko kuwena masilele ilapho phela indaba ukuthi kuwena sekunomehluko kumina akunamehluko yini oyilandelele kumina-ke if ukuthi khona inkinga ekho ngithi nami yingoba nami kufanele ngikuchase away ngoba khona inkinga ekhona ngeke ngize ngihlalele phela umkhono wejezi lo ungijwayela amasimba wena lo awutho uyawufuna nawo-ke ugcineke kuwena gqoka wena ugqoke wena angithi uthatha wena lenguza yakho uyinikeza Hey sisi ngiyacela sisakhuluma. uthi ngihambe futhi Sisakhuluma. ngeke ngihlalele umkhono wejezi mina nami ngidinga ukujabula nami ngidinga ukujabula endlini wena kusho namasende nami ngidinga ukujabula endlini ngizojabula kanjani ekubeni yini engizokwenza ngibe happy yini ezongenza ngibe happy ngcono ngihambe futhi umbhedo lo ngibizele magazi kahle hlela mfethu lana mina ngijola naye ngenkani-ke manje kusho ukuthi ngikhonjwe ngesibhamu ngijola ngenkani wena obe wrong wathi wena mfethu uyabona nje mfethu why wena uvume ukuthi senze into ethize bese uzongiphoxa manje ngisayenza lento siwu-2 endlini mfethu sayenza sakhuluma soyi-2 sekufanele kwazi bonke abantu kodwa manje namakukhona inkinga manje soblame mina ube wrong kufanele into masiyenza siwu-2 sibe ayithi uyazi ukuthi uyisiqhwaga wena kumina laba balaba bazokwenzani ima-ke leyo bazokwenzani laba ima-ke mfethu ngimeleni ngoba ngihleli phansi ngimeleni ngoba okay yabo njengoba ngibiza abafowethu ingoba ukuthi ngifuna bangisize angifuni ukuthi ungidakelwe wena wafuna lento iqhubeka nayo ubone qhubeka uyibone lento othi uyayifuna qhubeka uyibone Okay angisahlangani-ke nawe mhlawumbe ngibuze kanje uthando phakathi kweni nobabili lisasekhona yini? hhayi alisekho manje Hawu. alisekho manje ekwazi ukuthi angiphoqa azongibiza azongimela la azongibiza for ukuthi mina ngibukwe yini mfethu ukuthi sizohlukana futhi phela uveza mina kunini Kodwa manje lento asivezela yona into eyiyona uthe ukuhlaza uba kuhlaza kuyena uthe uyamshaya ufuna ukumshaya phela ungiveza ngiyinqunu asikaze samvimba uba ungiveza ngiyinqunu wathi akakhulisa itotolozi walikhulisa seliyakuxaka manje awusamlekeleli into ayifunayo uba support yakho ukumlekeleli why angakhulumi nama eze kunini ngoba umlaleli ufuna manje angimlaleli kuphi ekubene besilele ekuseni yena waphuma wahamba ngoba ingqondo yakhe isile that's why eze wagijima wezala ekugcineni uyazi ukuthi ngangingabiza amaphoyisa for ukuthi wena ekugcineni uyangihlukubeza ngitshela ngale mpilo yami ekubeni induku ingavuki ikona lokho vele uhambele kona lokho uNkulunkulu Jesu Maria yazi mfethu uyabona magazi mfethu ekugcineni mina mfethu angifuni ukuboshwa mfethu mina yabona walento engizamayo ngizamela ingane yethu mfethu yabo uthi ekugcineni ingane ingathi abazali bayaxabana yonke lento ngoba sikwebhana ngisho phambi kwengane mfethu yabo kuyena engibhoye sometimes ngiyolala ngizothini induku ingavuki yiloko hamba nayo ubone ukuthi wenze njani
So wena sisi ngamanye amazwi you are ending this relationship uthi hayi awusamfuni ubaba. hayi noma ingaphela yini Kanjani Lengane at least ethi ngimlekelele itotolozi lakhe libe right. uzobona ukuthi ngithi yena ubona ukuthi kumele abize nini Akithi kwakungumngane akho lo owangitshengisayo yena wena ubona ukuthi obhuti laba beze la wena wabona ukuthi ngcono wena ubize obhuti ukuthi bazokhuluma umngane akho lo sizwayibona ke mina ngisahlangana Okay mhlawumbe ngikhulume nawe ke dadewethu. Wena uze ufuna ukukhuliswa itotolozi wawuzwe kuthiweni why mhlawumbe into yakufikela emqondweni wakho kuba ukuthi akukhuliswa itotolozi iningi kangaka indlela nangathi. Inkinga uyena wayeloku exoxa ngabangani bakhe ukuthi abangani bakhe benza ukuthi nokuthi entombini zabo. Ngithi yena inkinga yakhe ilentuza ipipi lakhe alikho likhulu ngokwanela ngithi. Ngase yithi ke ngoba engibikela leyo nkinga okungcono ke asizame izabe ethize kuze akwazi ukuthi asizakala. Manje ngiyaphoxeka mina mase esezala esunyise ube ngabe sixoxe thina endlini sikwazi ukuthi siphindele la esasicele khona usizo. So singakwazi ukuphindela la alulwa khona itotolozi lakhe. Mhlambe bamsize futhi ukuthi livuke. Kufanele ngincenge phela ngifanele axolise before bese ngiyakwazi ukuthi mina ngikhiphe. Mina ngenze ngibe happy ngaye ekubeni engicabanga ungiphoxa uyangiphoxa uzongibizela abanye abantu. Wena okokuqala mfethu. Okokuqala kwana angisafuneli uzuzwe wena uthi ipipi lincane wena mfethu. Ayi nje khona lo kushuthi khona lo sodlule khona uzuthi angiyokhulisa nje osodlule wena. Liyavuka yini manje? Liyavuka yini? yini? Ayi lisavuka mfethu ngenxa yakho. Uyalazi vele lisavuka manje yini ke yini ungabizi lo mthakathi wakho wangibiza uthi angiyokhulisa ipipi. Yini ke silethe ukuthi size la? Cha manje ukhuluma nabafowethu ukuthi egcineni ukwazi at least bothi kanjani. Angifuni ungishiya kodwa ungishiya ipipi lami lisebenza. Angifuni lutho. Kanjani mfethu? Yo bafethu ngiyanicela yabo njengoba sila okhombisa wona akangincengi yena ngenkinga ekhona kuyena. Okay. Mina kufanele ngenze njani? Okay mina ngicela ukukuncengela ke ngicela ukumncengela wena ukuthi abe right. Yabo mfethu indoda mekwa ishaya ngetotolozi uqedile. Hayi ulele ngiphila. Umvudlazi onqanda phambili. Yabo ka lo muntu uthakatha ngenhliziyo mfethu ungazi mhlawumbe nalomuntu ethi angiyokhulisa kuyena mfethu bombamba phambili amantombazana. Umnikeza imithi ukuthi egcineni mina ngibisiyoyo sakhe. Khona ezosala engqondweni. Lo muntu uthakatha ngenhliziyo mfethu lo muntu lona mfethu. Ngimfundisa isifundo ukuthi uzosala engqondweni. Uyamuzwa uyangisondela ngisho ungisongela ukuthi egcineni ngifuna bamhleke bathi upipi elincane. Emva kwalowo mina ngiyomthatha apho boyo mfuthu ipipi elithambile. Vele lithambile. Asikho isidingo sokuthi umhlekanise naba. Yabo manje njengoba ubafezobukwa la showcase abantu bazomhleka. Wena basibemhleka abantu kuba ukuthi kodwa yena uyazi ukuthi uright. Yiloko mina ngikuzele la ukuthi akazi ukuthi uright umsize nitshele lo muntu owakhulisa ipipi lamfowethu ukuthi i-wrong lento ipipi likhulile yebo but kunama side effects akhona. Silungise lo nto aphinde futhi naye mfethu abe umuntu kufanele axoliseke kumina kande ke nami ke inhliziyo yami izoba right ke kuze ngikwazi ukuthi ngimtholele usizo. Kahle hle wena ngowakho ukuxolisa okufunayo ufuna ngenze njani ngoba xolisa phela lento oyenzile why ungibizele abantu xolisa phela ukuthi ungibizele abantu nami kuze ngizoba right kuze ngikwazi ukuthi nami inhliziyo yami ithobeke ngikwazi ukwenza into e-right for wena. Kodwa no. Hayi anginendaba phela mina sengahamba namanje. No sesiyazi mfethu lo sesiyazi ududwa yini ududwa ukuthi ubhontshisi wakho uyasebenza uright wena ipipi lakho alisebenzi. Sorry but ngicela ungangeni ke kumina. Nokuthi yini ufuna ukulala nami nawe? Mina ngina uma wengane yami. Cha ngibuza wena ukuthi ufuna ukulala nami. Ngifuna ukulala nami. Ufuna ukuthinta wona. Ufuna ukukhulisela mina lami li right. Ngibuza wena nje ukukhuluma ngobhontshisi ufuna ukuthinta owami. Nguthintelana ubhontshisi. Pho manje ukhulumelana ngento ongezukuthi uhlekehla angithi nangu why ukhulume ngento ongezukwazi ukuthi uthini? Ngithintelana noma unika wonke umuntu uzonika umfowethu uphinde unike mina. Ukhulumelani pho ngayo? Ngikhulumela ngoba phela wena ubhizi uyaphampa. Wena uzolungisa la kanti uzophinda. Ngeke ungijwayela kabi. Mengase kuthiwa wena mase kuthiwa ke mekuthiwa wena ubhontshisi wakho awusebenzi ke ufuna ukwenza isex ungajabula ke wena. Umfowethu ke uyafuna ukwenza ucansi itotolozi alivuke kusho wena ukuthi alivuke. Uyangibhedela enze njani? Uyangibhedela kwa wena. Why ubiza ngayo? Ukuthi phela manje siloke sikuncenga ngisho yonke ngikhathele ukukuncenga manje ngifuna ukukhuluma nawe like man to man. I mean man to woman. Ngicela uhlale phansi sikhulume. Uyangibhedela. Uhlale phansi sikhulume.
ukuthi umuntu Uya- egcine njengoba kuthiwa uya- uzulu ushuthele uyakwazi ukuthi ukuphila njengamanje ungenamizwa manje. ukuthi kubuhlungu kanjani. Ucabanga ukuthi abantu abangalwenzi ucansi ngenxa uyena owayifunela nakuplana noba uthuka ngani. ehe wayiphoyezela kunina Yena wayezela wefuna kunina usolution kuwena njengomuntu athandana naye angani. wayezela kunina Wefuna kanti Mina ngeke ngimsizele kona uhlaba lo. ba kanti lo mtsheni. ngenze uhlaba mina Manje ngoba nje mengabe azotshela nenkinga nani ngifuna nawe mina mengabe nginenkinga nodali. hayi mengabe nawe nginenkinga nodali. uyangibhedela ngokwakho Hayi, ngeke Mfethu, Ngeke. ekugcineni, Mfethu kodwa wamshela kanjani lo muntu wesifazane? Ngeke. hey mfethu nami ngiyazibuza ukuthi Ngeke. ngayiwina kanjani lento enekhanda eliqine kanje. ikhanda elicine lifana naleli lakho leli lingasebenzi alisebenzi alisebenzi leli Sisiyacela lakho ke. Ngicela Hayi, sisize yabo mfethu umuntu- noma kuthiwa usamfuni kodwa emshiyeni netotolozi lakhe eliphilayo wamfica nalo. Yiloko engikucelayo kuwena. Mfethu akezwa mfethu usisi wami. buka manje uthi mina ngizwa fanele mina ngikunikeze lusizo kodwa wena uthi angizwa futhi uyangidelela phezu kwalokho Ibake. Shutha awuhluphekelanga kugwayi wakho lokho asebenzi. Wena. Uyakhumbula ngikhuluma nawe lapha wakethi wagcina uthi ngidawo utshwala ngikhuluma la ngitshela yazi lento lokuyikhuluma uthi people abalisebenze mina ngishaya ngobhanana ngikhude totoni ngithi yini ke ongcono khona ngisho ngicela ngathi yasekwi-social worker muthi ngicela kanjani uvale umlomo buti kusho nje njalo buti endlini. into esizoyenza ngoba mhlambe nizokhuluma naye privacy ngendlela enizokhuluma ngayo akunankinga mase senikhulumile kusho ukuthi mina ngizozwa kunini ukuthi nina nikhulume nathini naye bese mina-ke ngiyazama ukuthi-ke siphindele kulo muntu lo esathatha kuyena le nto esayithatha akwazi ukuthi abuyele ngizozwa kuyena ukuthi izokwazi ukuphindela esimeni noma izokuphindela esimeni sengizoyincengela for lokho kusho ukuthi ngizokhuluma naye uma ukuthi Nkulunkulu. uyavuma ngizobe sengizama-ke nami ngendlela engizozama ngayo kodwa mina angisamdingi ungibulele ngiphila lo muntu Eish, lona mfethu. Hayi, kulungile Uyabona sizokhuluma ukuthi naye. sengibhekene nalo mfethu. Sokhuluma naye mfethu. Hayi, mfethu. Nathi mhlambe zisho kumele sikusize ngetotolozi mfethu, lakho mfethu. Ulona size ngibhekene nalo. Yabo nje manje gazi njengoba siyikhuluma kanje lento la endlini kusayosuka umsindo omkhulu kabi. uzosuka kuphi umsindo ekubeni ungaseze ukuya kwasendlini mawucanga usazoya endlini Uyacaba izwani. Eish. Ngiyokusho ukuthi ngiyolala kamngani nami ke shuthi. Hey madoda, Hayi, hayi bantu. bafethu, Hayi mfethu, hayi. ngicabanga ukuthi niyabona kuningi la, kuningi kakhulu. Hayi mfethu, hayi. Akulona nje kuphela itotolozi la. Kuningi kakhulu. So sizoyi-attend indaba yamfowethu. Mhlambe futhi sikubuyele ne-feedback ukuthi ihamba kanjani. Kodwa-ke ngiyacela majita ningaforce. Ningenzi izinto ngenkani. Hayi. Uthi ubhala kahle, size does not matter. Into ebalulekile i-performance. Mebethi lincane mawazi wena ukuthi uphina ngalo lapha endaweni iliyeke kanjalo. Mebethi likhulu mawazi wena ukuthi liyangena mhlawumbe lingena uhafa akhala umama yekela kanjalo. Ungafuni ukunciphisa, ungafuni ukukhulisa ngoba lokukhulisa nokwehlisa ikona okunama-side effects. Uzothi usuka unojezi lomkhono. Umkhono wejezi. Nawa amagazi. Mfethu sengikhuluma nombukeli manje gazi lami. Ngiyaxolisa Owakwethu amakhasi. ngizokusiza wena mfethu uyezwa. Okay. Uzoba right mfethu, uzoba right. Hayi, yabo nje mfethu, hayi. Ngiyaxolisa kudlula abantu la, so mengabe ngifocusa la kunini abathi ngiyabaziba, so kumele ngiphakamise isandla. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare i-channel yakho ibizwa ngokuthi Umjolo Show. Ngikudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.